Sanibingelela ababukeli bensese TV1 nomthando ohlelo iTell Your Story. Igama lami nguNkosi Sibongo Wamngadi. Namhlanje ngisendaweni yala eNanda la sikhona kunodatshana olukhona esizongena kulo kahle kodwa ngiyangithanda ukuthi singene mina kakhulu kulona ngoba umnini walo uye lo hlelo eduze kwethu la njengamanje. Kodwa before siqale ke lolu hlelo ngiyacela ukuthi mawusubscribe kule channel, press lapha no subscribe ke upress ubheli wenze sure ukuthi ke inamadlebe eceleni ukuze noma sifaka ivideo njengale ukwazi ukuthola i-notification nawe njengombukeli wensese TV1. Kodwa ke lolu daba lisensitive futhi ke linamagama aqinile azoqhamuka ngesimo sokuthi lifaka kakhulu into eyenzekayo njengamanje. Kodwa ke sizosinikeza ithuba noma uzositshela ukuthi kahle kwenzakalani. Anonymous sakubingelela sikwamukela ohlelweni iTell Your Story. Yebo sawona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicobingelela nababukeli ababuka le video lena. Ngokokuhlala ngisuka eNanda la ngihlala khona. Yeah. Njengoba kade khamba abantu bokufika nje ngomhla ka 30 June. Kube kuningi okwenzekile la ekade beqashwe khona. So ekuhambeni kwabo bashiya okuningi egcekeni ngizothe endlini zabo laba behlala khona. Okay, imake singakufiki lapha. Ngiyathanda ukuthi umbukeli understand indawo esiyikona. Sibone izindlu la zinqwaba ziyaqhubeka zingake sinjena sayegcekeni. Zu7 ngiqasho 7. Qasho 7. Okay. Buhlala abantu bokufika kuphela noma kumixile? Bekumixile abantu bokufika. I think bezu5 zabantu bokufika. Then lezi ezu2 bekweza abantu nje abalaba abanomali balahlala ngakhona. Okay. Ngiyabona kuvuliwe usakhona abakhona egcekeni kodwa ke ngifisa ukungena la ekutheni ke uzusibhalela noma usithinta ufika size la kuwena. Yini lenkingo onayo la egcekeni njengamanje and ngicela ukuthi usiqalele ekutheni kwenzakalani ke ngosuku lokuhamba umuntu wahamba nokuthi kwenzakalani emva kwalokho. Ebhuti wami into eyenzeka lana kwakumele bahambe mhla ka 30 njengoba kwakusho ukuthi kumele bahambe mhla 30. So saxoxisana ke nabo ngabacela ukuthi ngicela ukuthi kufika lolu suku sebehambile. Bona ke ngokwabo bangihambela ngemuva cause abazange bangitshela ukuthi sebeyahamba. Alright. Usuku abahamba ngalo anginayishona uma u28 noma u29 kodwa abavalelisanga sebehamba basho ngolutho bavele bahamba nje ngavuka ekseni ngomhla 30 bengasekho umuntu. Alright. So bahambile bonke akekho sasele. Bahambile nje bonke ababeqashe khona lekhaya. Okay. Ngizwa kuthiwa noma ke ngithi nje ukusibhalela kunenkinga yendlu esele eyashiwa noma kunezinto ezasala kubona ezasala endlini ethize. Mungachazela umbukelo wensese TV1 yipi le ndlu enezinto ezikhona ezasala futhi yini le esalile? Izindlu ezintathu ezinenkinga. Cause akuhlali umuntu nje khona abantu uma befika nje abalali ngisho ukulala bahamba ngabo ubusuku loba basebefike ngabo cause akulaleki nje qobo. Kuningi nje khona egcekeni ilwane nje izibhilitile egcekeni. Inkinga I understandeke ukuthi zini ayibonakali. Phela nje umsindo ziyawisa yonke lonto nje nga understanding nje egcekeni. Imake lokhu kwenzeka endlini eyodwa noma zontathu ziyenzeka. Bekuhlala abantu besifazana noma abantu besilisa kulezo zindlela. Oyedwa ubehlala nonkosikazi wakhe nezingane mase ukuthi laba abanye ke bebehlala bodwa. Bukhona mhlawumbe ubudlelwano bebenakho mhlawumbe nje uba lezi ndlu zontathu nje mhlawumbe ukuthi ukubabone bendawonye mhlawumbe kube khona into abazenzayo engayi understand yini eyakwenza noma before sifike ekutheni njengoba sekukhona inkinga manje ayikho into eyikusolisa ukuthi kubantu abayisebenzisa la egcekeni njengoba behlala la khaya. Ngizothi ayikho ngoba vele njengoba abangandawonye bengitshela ukuthi vele into abahlangene ngawo bahlangene ngokuthi vele abandawonye and bazena ngento eyodwa ukuzodayisa. Ayikho into abayenza suspicious mhlawumbe egcekeni mhlawumbe ebusuku bekubantu abanormal nje. Ayikho into ekade ngiyibona. Babedayisa kuphi bethatha kuphi? Babedayisa khona la inqola zabo zikhona la ngaphezulu ezinye ezu2 ezinye ezilapha ngaphesheya komgaqo. Cause bebehlukene kanjalo abawu2 bebengala then abawu2 bengala. So abantu aba business associate bayasebenzisana kahle. Ngiyacabanga cause bebehlezi bendawonye. Okay. So njengoba behambile ke uyasho bahambe bephuthuma. Impahla yayithathwa yonke khona into ezasala endlini kukhona nimi engathiwa siyangena noma iziphi lezi ndlu lezi engala noma ilezi ezingala ezu2 then ilezi ezingala ezinye ezu3 cause ezu5. Okay. So lezi inenkinga ayilezi engapha. Ilezi engala.
Okay. ezo-3. Kwashiwane endlini behamba noma kukhona okuthize wakufica noma bahamba nayo yonke into yabo noma njengoba uthi bahamba bese bephuthunywa uma ufika wena endlini waficana? Singenanga-ke endlini salunguza nje ngewindi cause nathi siyasaba. Salunguza ngewindi izinto nje uthi uma ungena uyayibona, kodwa if kufika omunye umuntu ozohlala akayiboni ngekathi engena, kodwa if sekulalwa uthi uyayibona ngokusho kwabo laba abafika lekhaya Bathi babonani? Bathi babona amakhandlela abovu namhlophe nentambana kangazi kwakuyini because mina angikuboni mina ohlala legcekeni, ngizwa ngabo besho. And umsindo-ke bese nguzwa-ke soloku nje bengitshelela ukuthi khona inkinga ekhona bese kunokuzwa nami umsindo egcekeni, kodwa kade besakhona bengawuzwa. Ngibona kunekiwe ingubo zengane kule yandlu lapha. Kukhona okwenzakalayo okukhombisa ukuthi kunento la egcekeni ehanga ingane noma kuba into eqondile nje ukuthi iqondene nabantu abahlala endlini kuphela. Abantu abahlala endlini kuphela because mina ngihlela ngindawo. Awukazi ube nenkinga endlini enkulu. Endlini enkulu cha. Uke wazama ukuthola abantu ababonayo mhlawumbe bezokubhekela ukuthi ngabe isimo siyini lesegcekeni? Sekukaningi. Ngiyacabanga nemali yami nje isiphelele khona because ngisho endaweni ezikude sengibuya khona akekho nje okwazi ukusiza. Wonke umuntu ufuna abona labantu laba bangaphandle bazoyilungisela bona because izinto zabo zidinga bona straight abantu bangaphandle because la eMzansi nje ngala akekho okwazi ukulungisa lokho sehlulekile. Bukele Insizwa TV1 uyayizwela udaba la sinenkinga ekhona leli gceke kunezilwane noma kunezilwane asazi ukuthi ziyini futhi asazi zingaki. Zikuleza zindlu nje ezintathu esibhekile ngale sizonikhombisa mawuthi siyavumeleka ukuya ngakhona, kodwa la inkinga la ibhekene khona ukuthi izinto zangaphandle lezi ezidinga udokotela noma ezidinga amandla noma umuntu onamandla. Abantu asebekubuyiziwe noma akiwe kubona bayasho ukuthi bayibona into kodwa ayikwazi ukuphuma ngesimo sokuthi ifuna umuntu onamandla. Ngiyazi ukuthi ke sabashuthi odokotela futhi bayikhona bayinqwaba la njengoba nosisi esho ukuthi ubabonile abantu esibaveza ukuthi banamandla, kodwa ufisa ingathi singayifikela thina elichaza yena udaba lakho ukuthi kahle kahle yini le khona egcekeni. Uthena ngithi lihlupha umuntu osegcekeni lezinto lo lapha kulezandlu kuphela hayi ngaphandle. Cha, akuhlupha umuntu ngaphandle, kuhlupheka nje lo osuke ehleli kuleyo ndlu. Usisi lo othi behlala nomndeni wakhe waphuma futhi naye yini le athi eyisimanga ayibona yena besides amaphupho nanokubuka izinto eyivela kodwa bona wena ungayiboni beyibona bona kuphela. Yini le athi yake yamthusa ngazi noma wothi sethathi short stories njalo ku-back ilokhwana. Yini le ayambamba lapha etoilet? Hey, ukuthi nabo bashinto ezihlukene because kusho ukuthi babona izinto ezingafani vele kwabona. Yeah. Because izindlu vele ihlukene. Yena usisi lo uthi wabona yena engazuthi ingane lakhe yentombazane igcwele igazi yonke indawo. Endimebuza mina ukuthi ubani mhlawumbe wafela lendlini okanye walimala lezo zinto kanjalo, ngiyamtshela ukuthi mina akukaze kwenzeke lutho because ukube khona okwenzeka ngangizobakhipha kwasekuqaleni. Because into kade izokwenzeka bekuzogcina mhlawumbe kuboshwa mina ngokuthi ngihlalisa abantu ekubeni bebenza izinto engasile egcekeni. Engasile, yeah. That's why ngithi mina kumina nje akwenzeke lutho futhi bengaboni lutho because nabo ayikho into kade beyenze ekhombisa ukuthi khona okurong abakwenzayo. Yes. Ngaphandle kokuthi size sibone ngoba naku manje sebehambile. Kuyacaca ukuthi kuningi okusetshenziwe la egcekeni kusiniswe labantu bokufika, and njengoba uchaza ukuthi kunezinto ezikhombisa ukuthi yibholiyana noma kuyilwananyana ezithize ezibekiwe la abangayithatha ngasho ukuthi behamba bayishiya egcekeni lakho. So ukusithinta kwakho ukusithintele ekutheni sizame ngayo yonke indlela ukuthi ziphume lezi zinto ukwazi na ukusebenzisa izindlu zakho lezi ezikhona. Abakhona abanye abantu abaphumayo besides laba lezi zindlu zaphela noma lento ayigqilaza kanje kuphela. Khona umuntu oseceleni ophumayo besides laba abangena kuzona. Uyedwa sephumile cause uthi nawe yasaba mhlawumbe ngase kwenzeke kuyena. So into engiyibonayo njengoba ngicela ngisize into engiyibona ukuthi kusho ukuthi bonke bazogcina behambile. Ngenxa ukuthi lesimo asikwazi ukusilungisa. Yeah. Ay cha mina mbukelo Insizwa TV1 lokhu kuyenzeka kujwayelekile kuyikho ukuthi mase kuyinto yezilwane zangaphandle kuyingozi ngempela ngoba awuzazi ukuthi bezifidwa ini futhi bezidlani njengoba beyihlala egcekeni. Kuzohamba kube khona izinto ezokho iqhamuka enjengokuthi seyihleli ayisafidwa seyifuna ukudla noma seyifuna into ezazenza because awulazi siyobe belisebenzisa lapha yana ukuthi babesebenzisa lephusi. So kubalekile ukuthi lento ungayilindi uhlale
ingakho usukumile ukuthi ayilungiswe njengamanje ukuze zingaze ilamba into ezabo zigcina ihlupha legcina la ekhani bangake endlini enkulu Siba u4. Yebo. Khona ingane ubana bakhona ekhaya njengamanje Imini usisomdala mase kuba umfethu ngilamayo then mase kuba odadewethu abawu2. Okay. So lento izoba ingozi kuhambeni kwesikhathi mina mengiyibuka mbukeli ngoba njoba sichaza ukuthi into enjengalezi ayihlali isikhathi eside zingalambi futhi mayinga attendwa izodinga umuntu ozoyi-attenda zizogcina seyihlupha wona umndeni lo. Ngiyazi ukuthi udokotela ke okhona ozaziyo lezi zinto uzosho ukuthi yini usisi angayenza ukuze akwazi ukuthi alungise lolu daba abhekene nalo njengamanje. Sisi wami ngiyangithanda ukuthi ngikhulumele mina, ngiyathanda ukuthi wena kudokotela othi lento uyayazi noma uyakwazi ukukhipha isilwane egcekeni ungathini nje kuyena uyicelele wena kuyena ngoba la sifuna usizo. Bengicela bandla ongakwazi ukungisiza kule nkinga engibhekene nayo cause angazi nami kwenzakalani. Ukube ngiyazi ngabe ngiyasho ukuthi ukwenzakalani angazi kwangempela. And nami sengiyasola ukuthi mhlambe lento izogcina isithatha abantu khona le emphakathini ngoba ibingenzeke kade besanda khamba kuqale nje abantu sebeqala bethi bafuna izindlu zokuhlala. Ngabathasa ke abantu abaphela izindlu ikhona angitshela ukuthi izindlu khona okukhona kanti kukhulu olikhona. Uningi nje okuzongilahlekela ngicela ningisize bandla ongakwazi nje ukungisiza ngicela ngisize. Bukelo Ntsesi we-TV1 na umlandeli ohlelo uThele Story nesathoza emakhosini nalo udaba silibekile phambi kwenu lila uqhokweni njengamanje. Siyacela ukuthi mekhona onosizo noma onolwazi ukuthi yena wakwaba nenkinga enje ekhaya wayilungisa kanjani. Mawukuthi ukhona udokotela othi yena uyakwazi ukukhipha lento siyacela sithinte inombolo. Ngiyazi ukuthi ngabe ngiyayikhipha ezikasisi ukuthi sinqane ukuthi elokho ehlushwa abantu bemdlali bedlala ngayo kodwa sikhona ezethu ungasithinta kwinombolo zethu ze-TV usitshela ukuthi cha mina lento ngiyayazi engayikhipha kanje usisi udinga ukwenza lokhu nalokhu mhlambe futhi ugcina ntawe yena phone ehamba yogeza enze khona iprocess ethize kodwa ngazi wena mbukeli noma wena dokotela owaziyo. So ngiyacela kakhulu ukuthi ke mongo subscribe kule channel subscribe njengamanje siyenze sure ukuthi lapha kuma comment section ngoba sizowashevuliwe ngoba lolu daba usizolokho egadile kwifoni ukuthi yini angayenza engamsiza ukuthi lolu daba lakhe lisizakale. Abantu ke bazokhomenta benze sure ukuthi ke bambekela kahle ukuthi understand na ukuthi yini angayenza uma kudokotela akabeke icomment uma ukuthi uyasifonela akasifonele simxhumanise nosisi ukuze sikwazi ukulungisa udaba lakhe. Bukelo Ntsesi we-TV1 ngiyabonga kakhulu usisi sawubona kakhulu ukuthi usibize sifike la kwakho sizobheka lolu daba lakho. Ngiyathemba ukuthi usizolithola nombukelo Ntsesi we-TV1 uzonza sure ukuthi naye uyakhomenta uyagada ivideo le uyibuke ema comment ukuthi bathini abantu ngalolu daba lakho. Yebo ngiyabonga futhi ngiyabonga kakhulu babukela emakhaya ngiyathemba ngizosizakala ngazo zonke indlela ngoba ayikona kubi. Bukelo Ntsesi we-TV1 until udaba olandelayo noma ishow elandelayo siyabonga.